Ngiyabonga kakhulu. Ngikhuleke enkosini yakithi akamkhwanazi. Mphathi wohlelo ngivumele ninomfundisi ukuthi ngibingelele abakhona la namhlanje. Ngeqale nge-MEC Shenge siyabonga ukuthi uphumelele namhlanje. Inkosi uShinga ephakathi wethu kana wonke amakhosi akamkhwanazi akhona ahlangene nathi namhlanje. Ngibona nenkosi ebuye eSwatini kwaDlangezo. Siyabonga ukuthi amakhosi abe khona, siyakhuleka. Ubaba umtshalo we-CPF kanye nozakwabo bonke asebenza nabo ikakhulukazi ubaba uZikhali enayi la namhlanje esibambisene nabo silwa nobugebengu la kule province yethu. Ozakwethu ngihambisana nabo Brigadier Ngubane, Brigadier Thango, maningi amaphoyisa khona la. Ngibingelele ikhulu zama department esihambisana nabo babiyela bamdlovu. Siyakhuleka. Umphakathi wonke osihlangene nawo la emvuleni sijabule ukuthi umphakathi uthe awuphume uzoza kulembizo namhlanje esiyicelile samaphoyisa. Umsebenzi wethu ke thina amaphoyisa ubhaliwe wabhalwa encwadini zikahulumeni kule constitution yase South Africa. Ngicathi niyawazi umthetho sisekelo osiphethe sonke ekuthiwa iconstitution ya South Africa. Kule constitution ya South Africa kukhona la kubhalwe khona ukuthi umsebenzi wamaphoyisa yini. Section 205 subsection 3 of the constitution. Ibhalwe nje ukuthi umsebenzi wamaphoyisa ukuvikela ubugebengu, ulwisane nobugebengu, uphenya amacala amayenzekile, uvikela abantu nempahla zabo njalo njalo. Igama lokuqala elibhalwe khona MEC elinikeza umsebenzi amaphoyisa elokuthi uvikele umphakathi, uvikele ubugebengu. Ngesingisi kuthiwa prevention. So samaphoyisa ke siyakwazi ukuthi kusho ukuthini lokho. Kufanele sivikele ubugebengu bungaze bube khona. Mawubona iphoyisa uzwa sekuthiwa iphoyisa ligijimisana nomuntu emgaqweni liyambopha. Uzwa kuthiwa iphoyisa kade lidubulana nezigebengu ndawo nathile. Ubokwazi ukuthi iphoyisa selihlulekile ukwenza lokho okuqala efanele ngabe likwenziwe. Kuthiwa prevent crime. If you can't, combat crime. So when we combat crime, sisuke sesiyilwa. Asifuni ukuthi siqale sifike ekulweni eqala. Siqala ngokuthi sixoxisane. Ukupreventa kusho ukuthi kufanele sihlale kanje. Ukuze sigweme into yobugebengu engasenzeka. Mayidlula lapho sesidonse ikhaya. Sesingena ensimini. Asifuni ukufika lapho. Ngicathi siyazwana. Sihlangene la namhlanje ngoba sizama ukwenza lokho umthetho osithuma wona. Asihlangene la ngoba sizokhuluma ubukhosi. Sihlangene la samaphoyisa MEC nomphakathi wonkana ukuthi sizovimba ukuchitheka kwegazi. Liyahloma. Silibhekile samaphoyisa. Liyahloma. Lento eyenzekayo esiyibonayo la asifuni ukuthi kufike uDisemba isekhona. Ngoba kwafika uDisemba kuzofika lezi insizwa eziphila ngentelezi eqhamuka emahostela ezofika zingasazwile. Kungcono ukuthi silungise thina ukuze ziwuthole umyalezo ukuthi cha kuhlaleke kahle emakhaya. Azingezi la seziza ngempi. Ngoba kunalento enizisebenzisayo ekuthiwa TikTok, niyabhala, niyarekhoda, niyathumela nje. Kanti nabahlokoloza abanye abantu. So asikhulumeni sihleli la, ingakho sila samaphoyisa. Siubizele lokho ke lomhlangano. Ngiyabezwa bethu umkhwanazi MEC ubiza imbizo obukhosi, uhlangana naphi nobukhosi? Umkhwanazi kanye namaphoyisa lawa aholayo uthunywe ukuthi avimbe ubugebengu, aphephise impilo zabantu. Uma umkhwanazi namaphoyisa bebona ukuthi kukhona into engasibe ingozi, kumele benze imizamo ukuze bavimbe lobo bungozi.
lento iqalaphi lesiletha la namhlanje isukela ngomsombuluko lwamasonto amabili adlule. Ngithintwa isilo ebusuku, siyangifonela sithi Mkhwanazi kukhona into engahambi kahle la eNdlunkulu, ngizocela ukuthi uthumele amaphoyisa kade uzobheka. Kungathi kukhona abantu abafike ngamabhasi amabili isizwe saka Mkhwanazi, kukhona singagculisekile ngakho. Ngase ngithumela amaphoyisa ukuthi ayobheka ukuphepha. Afika ahlala amaphoyisa kubheka ukuphepha. Inhlanhla leyo bekhona inkosi uShinge esinayo la ngaphakathi kwethu namhlanje kanye nenkosi uChilize. Engicela ukuthi bangakwazi ukuyichaza udaba ngoba bengekho mina. Kwakhulunywa ke kwaphela ngathola umyalezo ngabo 11-12 ebusuku ukuthi cha sekuhlukene sebehambile la kade befikile esilweni. Ngicabanga ukuthi into seyixazulekile. NgoLesibili kwavala umgaqo ku-N2 uthela wayeka lo hamba imoto eningi. Okusiphathe kambi ukuthi mase kuvaleka lo mgaqo kukhona abahamba ngama-ambulance abagulayo bavimbeka manje emgaqweni. Ngithi ngiyabuza ukuthi isizathu sokuthi kuvinjwe umgaqo isiphi. Engiyitholayo ukuthi laba kade beNdlunkulu ngomsombuluko abakutholanga ugculiseka ngento kade beyihambele eNdlunkulu, ingakho sebekhipha ulaka balikhiphela la emgaqweni. Sengithi ngeke phela amakhwanazi bakhipha ulaka balikhiphele kubantu abangahlangene nendaba yabo. Awuke ngisondele ngikhulume nabo ngibeze ukuthi inkinga ikuphi. Nokubaxwayisa nje ukuthi umthetho uthi yithi wena mawuhlukumezekile uqondane nalomuntu okuhlumezekile, ungasuke wena uhlukumeza omunye umuntu ongahlangene la ndaba yakho. Laba bazambele emgaqweni abazi lutho ukuthi abanye abazi nokuthi umhlaba kabalo abadlula kona. Bahambe eSouth Africa bafika toll gate bayakhokha baqhubeka, abafune umuntu ozobavimba endleleni, banelungelo. Umsebenzi wethu ke thina amaphoyisa ukuthi sibavikele bona bayihambele emgaqweni. Yithani nina abakhwanazi manenkinga zenu nihlangane sibayeni nihlangane engadini kanje nixoxe, ningayixoxele emgaqweni, ningayixoxele kwabanye abantu abangahlangene. So ngifikileke inkosi yangihlonipha kaMkhwanazi yavuma ukuthi sibe nawo umhlangano safika. Masixoxisana ngithola ukuthi kungathi kunokuphambana khona okwenziwe isilo ngokuthi sibeke insizwa kaNcube ekuthiwa iyiso kule ndawo okuyona ke ecasula abantu bakaMkhwanazi. Sengithi ke abantu kaMkhwanazi kuzofanele nihlale phansi nikhulume lento. Nikhuluma nodwa, nikhuluma noNcube, nikhuluma nesilo, nikhuluma nobukhosi bonke. Ihlalani phansi nikhuluma ukuze nehlise ukudinwa kwabantu. Mina engakwenza ngoba ngiphoyisa ngihamba ngomthetho. Umthetho uthi into ihamba ngalendlela ubhalwa phansi. Angubhali ngomkhwanazi. Asubhali samaphoyisa. Sufunda lo subhaliwe. Bese kuthiwa lo uphula kumthetho, mawuphula umthetho ufuneka kwenziwe njengani. Ikona phela esikwenza samaphoyisa. Ngase ngithinta labo kuyibona ababhala umthetho ngobukhosi. Uhulumeni azochaza ukuthi uma sithi ubani uyinkosi, sivuma kanjani thina uhulumeni ukuthi lo uyinkosi. Mase simbeka ukuthi uyinkosi, simbeka ukusuka la ukuphelela la. Uma uhulumeni ethi sivuma kanjani isilo, iso lenkosi, mawuthi likhona lisebenza kanje iso lenkosi. Uhulumeni mayivuma ukuthi kunenduna, umsebenzi wenduna yilo. Isebenza la kule ndawo yilo umsebenzi ewenzayo. Asibeki induna thina samaphoyisa, asibeki iso lamakhosi, asibeki inkosi. Bengithi ngicacise lona. Ngicela uMEC ke ethi awusize ke MEC ngoba phela indawo yakho le. Awuze la uzokhuluma nomphakathi wakule ndawo yaseDukuduku. Ngoba njoba linetha akusiwo amafe ngikhuluma ngawo la. Ngikhuluma ngefe elimnyama elihlanganayo phezulu kwale ndawo ekuzochika khona igazi uma engalungiswa lena. Ngicabanga ukuthi ke abaholi njengoba bela ngaphambili impunga zakule ndawo, amakhehla, izalukwazi ziyakwazi ukuhlangana ndawonye ukuthi zikhuze le mpezana.
ngoba isifikile angifuni nje nibhekele amaphoyisa lawo lamaphoyisa afuna kalikhumbuza ngalolu suku safika la sathi nina bantu abamnyama hlalani phansi nikhulume nixazulule udaba ningaxuluzuli ngemkhonto nangebha ngoba mase kuchitheka igazi anizusola thina ukuthi besenzani ukuvikela lona asikho endlini zenu asihlale emahlathini enihlala khona xoxisanani indaba yenu le ngizocela ukuthi ke nikwazi ukubeka indlela ngoba lokho oMC abeza nakho ozakwethu abeza nakho yiloko okubhalwe encwadini zikaHulumeni uma sekubhalwe encwadini zikaHulumeni ukuthi kusemthethweni ekufanele sikuhloniphe uma ungazwani nomthetho lobhaliwe nale nqumo ezathu uHulumeni kumele ulandele imigudu ebhaliwe khona efuneka uhambe ngayo uma ukuthi unesikhalazo sithini izikhona inkantolo uma ungajabulile noma ubhalele kuona ama department la ku MEC ukuthi ngicela ukuthi nokuthi bazokutshela ukuthi kuyavumeleka noma kuvumeleki uma ngabe ningawujabuleli umthetho ngendlela ohambe obhalwe ngawo hambani niyovota nivotela abanye abantu abazoya eParliament bafike bawushintshe umthetho bawubhale ngendlela enifuna ngayo umkhwanazi uyowenza isiqiniseko ukuthi lo mthetho enubhalile uyagcina okwamanje lo mthetho obhalwe uHulumeni yilo amaphoyisa okumele enze isiqiniseko sokuthi wonke umuntu uyawugcina musa ke wena ukuthatha uphume ngendlela yakhe seceleni ngoba uzogcina uhlangana noHulumeni lapha emgaqweni kana kumelanga uhlangane naye so ngizocela ukuthi sizwane kahle njengoba ngithe ngiyichaze namhlanje ukuthi ngila sibize lengqungquthela namhlanje ngokuthi kuzoxoxiswana ukuze iphele lempi efufusayo lomsindo khona uphele sikhona ke samaphoyisa ukuthi khona izikhalazo umuntu anazo ningakwazi ukukhuluma namaphoyisa nanka lapha emasayidini emaceleni nami nekona ukuthi hayi nginesikhalazo ubani wangihlukumeza wenza ukuthi nokuthi nivule icala so walandela ke lawo macala sengigoqa nje MEC ngithi ngicacisa ukuthi kunamacala amakhulu esiwaphenyayo la amane afike kuthini amacala okubulala ikakhulukazi njengoba ngithi amacala amane nje abantu abashona bayisihlanu kulamacala amane elilodwa icala kwashona ubaba nomfana wakhe bexabana nenye insizwe emgaqweni angazi baxathana kanjani ngeemoto wabadubula abashona bobabili leyo ndoda ke iboshiwe yagwetshwa 25 years ungabuzi kumkhwanazi ukuthi kufa abantu ababili u25 years angiyona inkantolo emnika u25 kodwa sesiyakuthola ke MEC ukuthi lo muntu nalesikhala sisebenzisile ukubulala uyise nendodana isona sikhali esibulale owayekade eyilunga lenkatha ikhansela la kule ndawo owabulawa qala isona sikhali esabulala lo kade umngane walelo khansela encathwe induna la kule ndawo sesithola ukuxhumana kwalokho sithola ukuthi yena lo esimgwebile wayekade uyaphatheka kulolu kubulawa kwalo muntu wayekade ekhansela naleyo umngane wekhansela wayengeyedwa ke nalo ehamba naye kodwa lo ehamba naye usashona kuona lamacala omabili uphenyo lusaqhubeka ke MEC nakwelinye icala ukuthi sazi ukuthi obani laba ababulala abantu kodwa sikutholayo ukuthi kunento yokubanga umhlaba okhona la iyonto ebangela ukuthi kube nalokufa kwalabantu okwesibili sithola ukuthi kunokubanga ubuduna kule ndawo lutho uphenyo kukhona insizwe yasabisa loyo wayibekiwe njengenduna wekade eyisosha wabuza ukuthi unasiphi isibindi sona ukuthi uhlale kulesihlalo soba induna akuphelanga insuku ezingaki walimala lo nduna lo into esenzile ke MEC sithathe wonke lamacala sawanika luphiko oluzosiza ngokuthi lisiphenyele wona
olusebenza ngaphansi kweprovince lapha kumina awazuphenywa la awaphenywa la njengoba ngikhuluma nje aphenywa kulelo phiko engicanga ukuthi abaningi ke sebeze balwazi besingathanda ulazi kakhulu MEC kodwa kulezi insuku sezela duma kakhulu ngoba uphiko oluthunywa ukuthi libheke ukulimala nokuhlaselwa kwamalungu omphakathi okuyibona kakhulukazi abaholi bethu. Uhulumeni wathi asilikhande lelithimba ukuze laba okuyibona abaholi abalinyazwayo sikwazi ukuthi sisheshise ukuphenya kwamacala abo. Njengoba lo walimala kokuqala la wayekade elunga le-IFPA councillor. Lelo cala lathathwa lafaka kulelo phiko. Uhulumeni waphinde wathi abaholi bendabuka induna namakhosi nabo mabelimala lawo macala wahanjiswe kulelo phiko. Ingakho ke nalamacala engalapho kulelo phiko. Lolo selikhuluma ngalo kakhulu endabeni MEC okuthiwa i-Political Killings Task Team PKTT. Ibonaka bawaphethe lawo macala. Ngizocela ukuthi sisebenzisane ke namaphoyisa mangabe bephenya ngoba esikutholayo ukuthi ikhali ezisetshenziswayo yibhamu ikakhulukazi. So lona loyo konesibhamu kule ndawo uyosixolela. It's either usilethe emaphoyiseni ukuthi aningeni usitesta lesami ukuthi asikaze sisetshenziswe endaweni embi. Uma ungasilethi sizosivikela thina sosicela. Ukuthi awusondeze sifuna ukubona ukuthi akusona nesike salimazi. Ngithe siyavikela ubugebengu prevention. Sivumeleni ukuthi sivikele ubugebengu ngoba okulandelayo emva kwa prevention ucombating. Masithi siyacombatha uzolibuza ephoyisa ukuthi what does combat mean? Okusho ukuthi lokho kusesinqeni lephoyisa kufanele iphoyisa likubambe ngesandla ngoba usuke sekuku. Ngiyacela ukuthi singaze sifike kuloko bakwethu. Program director angifuni ukwanda kakhulu ngicabanga ukuthi lento esengiyichazile seyophuma ku TikTok ukuthi umkhanazo uyibize lembizo nje akuyona amaphoyisa akuyona yobukhosi eyokuvimba ubugebengu. Ngiyabonga kakhulu. Siyabonga singathoba. Asibonge kakhulu mphathi ohlelo. Ngikhuleke enkosini yalapha kwaMpukunyoni. Amakhosi akamkhwanazi. Inkosi yakadlangezwa nenkosi evela eSwatini. Hlonishwa ngqongqoshe wethu MEC Mfundisi Buthelezi. Ubaba umtshali ekhona ngale ephethe ama CPF esifundazweni sakithi kwaZulu Natal. Kanye nobaba uZikhali obekade okhona phakathi kwethu. Ngibuye futhi ngithi babumeya Dungwa osiphathele isifunda salapha eMkhanya kude noNyambose oyimeya yalapha ekhaya. Kwale nkosi General Mkhwanazi nabo bonke ithimba lonke lesifundazwe elisigadele ezokuphepha. Osomlomo abakhona amakhansela akhona abantwana basendlunkulu abakhona phakathi kwethu zinduna amaphoyisa inkosi ibutho engilibonile phakathi kwethu kube utititi okhona ubabiyela nazo zonke izisebenzi kahulumeni ezikhona lapha. Sithi asithokoze kakhulu sindlu yobukhosi ukuthola leli thuba lokuthi sizohlangana lapha nomphakathi walapha kule ndawo edukudu kunamaphethelo.
ushilo uGeneral Mkhwanazi ukuthi ngomhla ka3 kuNovember kwafika isizwe sakaMkhwanazi esikolweni seSilo eMashobeni lapho sasibizwe isilo noma sasinxuswe isilo ukuthi ake sisondele ngoba kwakuzwakela ukuthi kukhona ungeneliseki okukhona phakathi kwesizwe okusho ukuthi ke omdala wacela ukuthi ake basondele abakhwanazi ukuze kuzozwakala ukuthi ngabe ikuphi okuyisikhalo sasikhona ke nenkosi yaseMadungeni ewusekela sihlalo noma ewusekela ndunankulu wesilo kukhona nabantwana basendlunkulu ababekhona futhi ngesikhathi sizohlangana nabo abakhwanazi kwabake ukuthi isikhalo esikhona ukuthi isilo ngolesihlanu olwalendulelwa umsombuluko lowo kwabakhona ukuthi omdala aphakamise iso lakhe kule ndawo yalapha edukuduku okwangabanga kuhleke kubakhwanazi ukuthi kuzwakale indaba enjengalezo sakudlulisa ke nenkosi yaseMadungeni ukuthi isilo sikuzwile ukukhala kwabakhwanazi futhi kuzothatha indlela yokuthi kube khona indlela okukhulunywa ngayo ukuze kulungiswe isimo sakudlulisa ke lokho kubakhwanazi ukuthi cha isilo sikuvezile ukuthi akulona udaba elingalinakile kepha udaba oluzolifakela izibuko likwazi ukuthi lisetshenzwe sidlulisile ke lo mbiko ke onjengalowo sase sibuyisa futhi ke nakuyena omdala ukuthi cha abakhwanazi abakaneliseki kahle bafisa ukuthi ongathi ngashesha kube khona ukukhuluma ukuze bonakala ukuthi kufinyelela kanjani isixazululweni salolu daba sizamileke kakhulu ke nenkosi uChiliza usekela ndunankulu ukuthi kuleso simo abakhwanazi ababekuso imoya iphezulu sizama ukuthi sehlise imoya yokuthi uma khona ungasecabangeke okungalungile kuyobe nizithele ngehlazo bakhwanazi uma ngathiwa kuvalwa uN2 isilo singakasithathi isinqumo sokuthi kukhulunywe kuboniswane kuyobe akwenzekanga ngendlela efanele yiloko ke esasigcizelela kakhulu ukuthi abantu balapha abahlise imoya kube khona ukubambisana nesilo ukuze kukhulunywe lolu daba kudlule kahle kulo kodwa ke okunye umuntu angakudlulisa nje okokuthi umuntu aveze nje isithombe sokuthi ubukhosi kwenzeka kanjani kuba kwakhona ukudideka kokuthi kuzwakala ngathi sekukhona inkosi esikhona esibekiwe ngapha uhulumeni wethu walapha eNingizimu Afrika usebenza ngomthethosisekelo okuyiwona obusa izwe lonke kulo mthethosisekelo ukhona isigatshana lapha ya ku-chapter 12 lapho kukhulunywa khona ngobukhosi isigatshana nje esifishane nathi sakhala ngaso ukuthi asigculisekile ngokuthi sibe khona kodwa yilapho uhulumeni eveza khona ukuthi into yobukhosi into ekhona noma kungaphelele kodwa ke uhulumeni uyabazi ubukhosi ukuthi bukhona futhi kufanele bube khona kulo chapter 12 ke ugunyaza futhi ukuthi izifundazwe nezwe lonke akwazi ukuthi ashaye imithetho ezokwazi ukuthi ilawule ubukhosi ngendlela efanele kube khona futhi indlela yokuthi ubukhosi buqokwe inkosi nenkosi futhi ibekeke ngendlela efanele lapha ke isifundazweni sakithi kukhona umthetho okuthiwa iKwaZulu Natal Traditional Leadership and Governance Act number 5 of 2005 esisawusebenzisa nawo futhi okumthetho esaphezulu kwawo ukuthi ulungiseke uthi ukugcwala ngoba umtheshwana
uthanda ungasenelisi kakhulu kodwa okwamanje kusetshenziswa kuwo lo mthetho lo mthetho phakathi kwezinye izinto ngoba ubukhosi siyazi ukuthi abukho ubukhosi okuthiwa namhlanje buyaqala ubukhosi sebuneminyaka eminingi baba khona ubukhosi into yasemandulo ibona uhulumeni wakudala wendabuko ungakabi khona obuye ubukhosi kungakabi khona ezinye indlela zokuthi kubuswe uhulumeni noma kubuswa abantu ubukhosi ibona kade bukhona namanje na futhi busekhona umthetho ke uthi uma inkosi isikhotheme leyo esuke ikhona ngoba siyazi ukuthi njoba kusuka kuleminyaka nje mhlambe u500 edlulile ubukhosi bese bukhona ubukhosi obukhona buqhubeka lapho uma ke ubukhosi sekukhothema inkosi lo mndeni wenkosi uyahlangana wenze indlela yokuthi kube khona indlela zokuzila kwenziwe wonke amahlambo kwenziwe konke kufanele kwenziwe bese ke umndeni uyahlangana uqoka inkosi ekuyiyona ezobahola kulowo mndeni lowo uma ke umndeni sewukwenzile lokho weneliseka uyaye bese ubhalela ke undunankulu wesifundazwe undunankulu wesifundazwe ngokusebenzisana noNgqongqoshe noma nomnyango wakaCoct kube yiwo ozokwazi ukuthi ubhekisise ukuthi kungabe kuhambe kahle yini uma lokho sekwenzeke ngendlela kuyaye kube ukuthi undunankulu uyabeke esekufaka kwigazette ukuze lokho kube semthethweni kwazizwe lonke kwazi wonke umuntu ukuthi nangu umuntu oseqokiwe waba inkosi kuleso sizwe leso kuyaye kube khona futhi nesigaba sokuthi uma lo muntu esephakanyisiwe indlu yobuholi bomdabu esifundazweni yazisa ukuthi kukhona osekwenzekile esizweni lesithile lapho inkosi siqokiwe sekukhona inkosi ethile siqokiwe nathi sazi njengelesifundazwe uma lolo daba noma leso senzo sesenzekile uma ke kuzokwenzeka ukuthi lapho kungahambanga kahle khona ngendlela ubuyelwa futhi emndenini umndeni uzosho ukuthi kwenzekeni buyekezwe noma ku revise ubuyekeze ukuthi ngabe kwenzeke ngendlela yini ngoba siyazi ebukhosini kuhlale kunembango uma kukhona umbango khona uzovela ukhulunywe ulungise kugcine sekukhona lo ozoqokwa abe inkosi uma ke seqokiwe lowo namakhosi futhi noma makusekhona umbango ayaye abe ingxenye indlu esifundazwe ukuthi nayo izolalela iluleke lapho ingaluleka khona kuthi ke mase kuphothulwe konke umndeni usujabulile ukuthi cha ikona nondunankulu noNgqongqoshe sebevumelene ukuthi cha ikona ngempela bese ke undunankulu athathe isinqumo sokuthi leyo nkosi kwenziwe uhlelo lokuthi ithole isitifiketi angithi seyigazethiwe seyizothola isitifiketi manje inkosi sokuthi iyinkosi esoyigunyaza ukuthi yenze imisebenzi yayo yobukhosi yonke kufanele inkosi iyenze uma sekwenzeke kanjalo inkosi sisitholile isitifiketi sekiwa esilweni sekethwe bayede nansi inkosi yakwaSibanibani isikhona umndeni wesilo abantwana basendlunkulu bahambe bayothathisela lapha kulo mndeni lo wenkosi uthi ngempela ngabe kuyikho yini ngoba sizama ngayo yonke indlela ukuthi lapho kukhona ubukhosi lapho busunguleka khona noma buvuselelwa kade khona inkosi kade ikhona sekukhona enye ngoba imindeni isuke mhlawumbe inkosi inabantwana abaningi mhlawumbe kubangwa abantwana ke basendlunkulu baphuma futhi baye lapho kulo mndeni uyothathisela ukuze omdala angathi mayisezothela amanzi ezothelisa amanzi kuzogeza isihlalo
kutholakala ukuthi khona into engalungile. Yilapho ke futhi omdala esebenza khona umsebenzi wakhe ukuthi inkosi mayisiqokiwe umndeni kwahamba kahle konke ngohlelo lukaNdunankulu necabinet bese kuzothelwa amanzi kuzogezwa isihlalo njoba kade kukhona inkosi endala ukuze inkosi entsha ikwazi ukuqhubeka kahle nomsebenzi. Kuya ukuthi ke emva kwaloko sekunziwe lolo hlelo lokuthela kwamanzi. Isilo sibuye futhi sesiza ke kuleso sizwe ke manje. Sesizogcoba lenkosi ngokusemthethweni ukuze lonke uhlelo lwenkosi liqhubeke kahle ngendlela efanele ukuthi ikwazi ukuphatha isizwe sayo. Kuyaye ukuthi ke isilo mase siwenzile lo msebenzi inkosi isuke seyinegunya nelungelo lonke lokuthi seyingakwazi ukuziqokela induna zayo yakho umkhandlu wayo ezosebenza nawo ukuze ke inkosi ikwazi ukusebenzisana kahle nanomasipala nanohulumeni kube khona ukubambisana okunjengalokho. Phakathi ke kwemisebenzi ke nje embalwa esiye sinqome sigcizelele masikhuluma ngendaba yobukhosi noma eminingi yona imisebenzi yobukhosi ikona ukuthi inkosi ibumbe isizwe ihlanganise isizwe ihlale njalo kunokuthula phakathi kwesizwe. Inkosi isebenzise lelabhukwana le constitution ikwazi ukubambelela kulona nayo yonke eminye imithetho ikwazi ukuthi inkosi isebenzise yona. Nokuthi ke inkosi okubaleka kakhulu kuyona ukuthi ihlale igcine ukuthula ngaso sonke isikhathi phakathi kwesizwe sayo. Ikona esigcizelela kakhulu lokho nomthetho futhi okugcizelelayo ukuthi inkosi ayikwazi ukuthi ingatholakala yenze okungalungile okuphambana nomthetho. Eminye imisebenzi yenkosi leyo esiye sigcizelele ukuthi inkosi kuze igama lamakhosi liphakamiseke yiloko kufanele kwenzeke. Okubaleka kakhulu ke bantu balapha edukuduku namaphethelo phakathi kwezizwe lezi esikuzona losesizwe ukuthi namanje umuntu usanaka ukugcizelela kokuthi ukuthula ikona esikudinga kakhulu la kulesikhathi. Isilo noma ikanjani sizogqugquzela ngayo yonke indlela nathi ukuthi lo mthwalo lo osukhona phambi kwethu sihambe siyolungisa udlule ngendlela efanele. Ngiyaye ukuthi awuphelile nje basilana nje. Ngicela ukuthi nikuzwe lokho. Akakusho sekuphelile kodwa thina sizokunxusa kunina ukuthi nikezani isilo ithuba lokuthi sihambe siyokhuluma lo msebenzi lo osewenzekile la ukuze kube khona ukuthula wonke umuntu aneliseke ekugcineni. Sizimisele nathi ngoba sihlale sikhona isilo masenza lo msebenzi sikhuluma silungisa futhi sizobe sikhona futhi. Yiloko ke thina singagcizelela kakhulu ukuthi uma konke kusheshe kwahamba kahle niyozwa inkosi iyoza noma ingasiphi isikhathi lapho siyobe sesihlangana khona singasebaningi kakhulu yileyo madlazana okufanele azohlangana eduze ukuze lolu daba silungise ngendlela efanele. Siyophoxeka kakhulu kabi singamakhosi isilo ukuthi abantu balapha esizweni senkosi nabanye abantu abakhona eduzane kuyoba khona ungaziphathi kahle. Sinxusa lokho kakhulu uvelile eqaleni ukuthi kuze isikhathi esibi manje sikaKhisimusi okuyisikhathi esingesihle kakhulu kuya kube khona izinto eziningi ezimbi ezenzekayo kodwa zibe sidalwa yithina suke kungeve kuKhisimusi. Okuwukuthi ke sicela ke abantu balapha egameni lesilo kube khona ukuthula kube khona ukuziphatha kahle sikwazi ukuthi lolu daba sithola ithuba lokuthi siyolikhuluma ngendlela efanele. Ngalawo magama ke mphathi ohlelo sicela ukuthi sehlele ngezansi kodwa sibe nako lokho ukuthi ungqongqoshe wethu naye usazosinikeza umphombandlela kulo msebenzi onjengalona ongangalona siubhekile manje. Ngiyabonga. Ngiyacela ke siphakame. Ngiyacela sisamile ngenyawo sidedele ungqongqoshe wakakhokta ukuthi naye ke azosinikeza umhlahlandlela ukuya phambili. Shenge
wakhipha inhliziyo elitshe wafaka inhliziyo kamoya uJesu amangalisa inhliziyo yami. sanibonani bakhwanazi wakhipha inhliziyo elitshe wafaka inhliziyo kamoya uJesu ya mangalisa inhliziyo ya. Sibonga kakhulu kuKenneth uKhaba umphathi wohlelo. Sikhuleke Ndonga inkosi yesizwe, inkosi yalapha kwaMkhwanazi. Sikhuleke emakhosini aseNdlunkulu akhona, inkosi yakwaMkhwanazi kwaDlangezwa Shamase, nenkosi yakwaMkhwanazi eqhamuka eSwatini, nabantwana bonke baseNdlunkulu yalapha kwaMkhwanazi. Sikhuleke kubantwana baseNdlunkulu abakhona, umntwana wasekungangiphilile okhona phakathi kwethu, umntwana uThuthukani kaMcwayizeni kaSolomon, nabantwana bonke abakhona abathunywe yisilo nonobhala ehhovisi lesilo. Usihlalo wendlu yamakhosi lapha esifundazweni, inkosi uShinga, esichaze kabanzi ngokohlelo likahulumeni ukuthi lihamba kanjani. Umhlonishwa imeya yesifunda uMkhanyakude, ukhansela uKhumalo, imeya yalapha ekhaya inkosi uMtubatuba, ukhansela uMthethwa, namakhansela onke akhona, umkhuzi wamaphoyisa esifundazweni uGeneral uNhlanhla Mkhwanazi. Siyabonga Ndonga ukuba khona kwakho, siyayiqhenya ngawe Ndonga, ngoba mawuqhamuka igebengu ziyahlakazeka. Manje abakhwanazi banetiye ngoba ihlombe enishayele ngayo uGeneral Mkhwanazi alifani naleli lami. Niyalizwa nje lelo hlombe ukuthi njani. Kodwa uGeneral emilapha kuze kwashayo ngisho amakhwela. 2 Nithi ninetiye bakhwanazi, ngoba uma kusukuma uGeneral ezokhuluma nize nakhipha nama cellphone ukumshutha. Mase kusukuma mina ama cellphone asebuyele emakhukhwini. Manje ngithi angibike inkosi yesizwe ukuthi cha, isizwe osiholayo Ndaba Ezitha sinetiye. Ngibingelele zonke izinduna ezikhona, umphakathi wonke ohloniphekile. Umphakathi ohloniphekile angisasukumi nalutho, ngoba okwami ukuzogcizelela inhloso yalomhlangano ukuthi emphakathini esihlezi kuwo wenkosi kube nokuthula nozinzo. Njengoba nibona iflag lase South Africa lila liwuphawu lokuthi lokho esizokhuluma kwesekelwe umthetho. Ngakho ke ngiyacela umphakathi ukuthi ulalelisise, ngoba
lokho engizokukhuluma lapha kwesekelwe umthetho ngoba konke esikwenzayo kumele sisekelwe umthetho. Awamaningi amaphuzu engizokhuluma phezukwawo mathathu nje kuphela bese ngihlala phansi. Elokuqala lithi iphuzu lelizwe simkulo izwe labakhwanazi. Bana Zulu asilalele ngoba ngifisa ukuthi silalele siphane indlebe ngoba ngifisa ukuthi bese kwenzeka into ephambana nomthetho. Manje ke ngithe eofisi abagaye lokho kuthiwa ama-maps egawe ofisi lakwakhotha kuyihhovisi likahulumeni. Manje lama maps ngizowashiya enkosini yakwaMkhwanazi ukuze umuntu odidekile inkosi imnika imap mahala. Ngoba njengoba inkosi uShinga isichazile isizwe nesizwe silawulwa imngcele. Yingakho ke kunama maps anjena awu283 ngoba amakhosi lapha kwaZulu Natal awu283. Inkosi nenkosi ine map esho igodi zayo. Igodi zalapha kwaMkhwanazi zingamashumi amathathu 30. Eyisemthethweni le head office eMaritzburg ukuthi makukhulunywa ukuthi isizwe sakwaMkhwanazi kwaMpukunyoli zingaki igodi eyisemthethweni ezibhalisiwe ziwu30. Isigodi nesigodi kunemngcele yaleso sigodi bese kuba khona induna eqokwa inkosi ngokwesigaba sika section 29 womthetho. Inkosi eqoka induna. Manje ke ngeke nifunde zonke induna kodwa ngizokhetha kuphela igodi ezintathu ezizakhele lapha iDukuduku Ndabezitha okuyizweleni elisha kube uDukuduku kube uKhula noMathiya. Ngikhuluma ngezigodi ezigunyazwe uhulumeni ukuthi lezi igodi ezintathu ezakhela uDukuduku zingaphansi kwenkosi yakwaMkhwanazi. Yingakho besigqugquzela ukuthi abantu abeze emhlanganweni ukuze beyizwele ukuthi uhulumeni usebenza kanjani. Ezweni elisha induna yakhona uDube Sipho Dlozi. eDukuduku induna yakhona uSithole Almon Mkhesini. Ekhula noMathiya zimbili induna umsane bese kuba umsweli. Manje kule map enginike inkosi lezi zaseDukuduku igodi nisikile ngase ngizenza zabankulu ukuze ovukwa isilungulela sokuthi ufuna ukuphatha abantu aqale lapha kule map. No. Nisekhona mphakathi. Ngakho ke njoba silapha siwuhulumeni
sizogqugquzela ukuthula lenhlala kahle nokuzwana nokwamukelana sonke sihloniphe umthetho nesigaba somthetho lapha ezweni labakhwanazi kuneminyango eminingi kahulumeni eneyindawo kukhona indawo engaphansi kweDepartment yakwa Forestry and Fisheries umnyango wezamahlathi kunendawo engaphansi kwa Public Works wala esifundazweni kunendawo engaphansi kwa Khokta kunendawo engaphansi kaMasipala yonke leminyango eyakhele lapha isizwe sakwakhwanazi umthetho okuthiwa i-Intergovernmental Framework Act uthi yonke leminyango ayisebenze nenkosi yalapha kwaMkhwanazi ngamanye amazwi uma umeya walapha enkosi uMtubatuba umeya umthethwa ezophasisa usomqulu wentuthuko edidiyelwe okuthiwa iIDP uma kungekho lapho okusayine khona inkosi yalapha kwaMkhwanazi angiyiphasisi leyo IDP leyo ngoba ubukhosi buyingxenye yokuphathwa kwabantu kuleyo ndawo nakuleyo ndawo yingakho amakhosi enendlu yawo le esifundazweni eholwa inkosi ehloniphekile inkosi uShinga lapha eMkhanyakude kunenkosi uGumede okuyiyo ehola amakhosi ukuze akwazi ukuxhumana neminyango kahulumeni ngakho ke sizochaza lolu daba ngoba kumele sixakwe into engamele isixake ngoba abaningi babe ngamqondi ukuthi uthini umntwana wakwaphinda angene ngo1994 uma ethi akuphelele lapha eNingizimu Afrika uma amandla amakhosi engacacisiwe wayilwela lokhu kumntwana singavele kusukuma umuntu ekseni ayibize ngenkosi wayilwela ukuthi konke kube semthethweni kulandele isigaba sobukhosi sengiqedile ke ngephuzu lami lokuqala sengiza ke manje ephuzwini lesibili ngoba acelile amaphoyisa ukuthi umhlangano wethu usheshe uhlukane kusakhanya iphuzu lesibili lalelani ke bakhwanazi akaze isilo sibeke umnomzana uNcube njengenkosi ngomhla ka31 October ngangikhona mina emhlanganweni eMashobeni asikazi ungaya kuwo wonke amavideo ongawathanda asikaze isilo simbeka umnomzana uNcube njengenkosi ngakho ke uma kukhona umuntu oyibiza ngenkosi akekho emthethweni lo umuntu lo ngakho ke ngiyafisa siqonde lokhu bakhwanazi ngoba abakhwanazi abasegcekeni eNdlunkulu inhlonipho thina siyifunde lapha kubakhwanazi abakhwanazi bayisibuko sokuthi isigaba sobukhosi kuhlonishwa kangakanani ngakho ke akaze nangelodwa ilanga isilo sibe nongabazana uthi lelizwe lele labakhwanazi asikazi isilo simemezele inkosi phezulu kwenye inkosi ngoba ikhona inkosi nansi inkosi yenu bakhwanazi kungani ngithi isilo asigabazi
ingani ngonyaka odlule ngo-October 2024 ngathunywa isilo ukuthi njengoba lokhu kufika amakhosi ezothela amanzi iphi inkosi yakwaMkhwanazi sathi hawu besibeke ngemuva elistini ezulu eliphezulu cha isilo inkosi ayize phambili elistini ngoba inkosi ngeyalapha ekhaya nangempela inkosi yafika iphelezelwa umndeni iphelezelwa zinduna izothela amanzi ngakho ke ngeke isilo sihloniphe inkosi ngokuthi ayizothela amanzi bese kuba isilo futhi esiphinde singenzi ngendlela ngakho ke ngiyakufisa ukuthi bakhwanazi siqonde lokho ukuthi umnomzana uNcube akaze amenyezelwe njengenkosi emenyezelwa isilo thina esikhulele lapha emakhaya siyazi ukuthi inkosi uSomkhele izalwa lapha eNdlunkulu ngumntwana uNtilika kaSenza ngakhona okuthe amangisi esehlangene noMandlakazi kulolwa imkhonto ibhekiswe oSuthu usilo sasosuthu uMamonga woSuthu isilo uDinizulu kaCetshwayo bafika lapha kwaMpukunyoni bezoncenga inkosi ukuthi ayiphenduke iphendukele isilo yanqaba inkosi yathi uSuthu yona inkosi ngakho ke bakhwanazi nini uSuthu olukhulu yinini ekumele nihambe phambili ngenhlonipho yokuhlonipha isilo ngoba umlando uyaniphoqa ngoba okhokho benu baze bahamba kulelizwe bevikela isihlalo bekhuleka esihlalweni nani bakhwanazi silindele lokho kini ngoba sikhule kunjalo ngakho ke namhlanje umphakathi ohloniphekile bonke kade bedidekile akuphela ukudideka asikazi isilo siphakamisa inkosi ekuthiwa uNcube lapha ezweni labakhwanazi inkosi uShinga ichazile ukuthi ukuze umuntu abe inkosi kuba nesitifiketi esayinwa uNdunankulu umhlonishwa uThamsanqa Ntuli ileso certificate esigunyaza umuntu ukuthi abe inkosi mayisephethe leso certificate siyamthatha simphelezele siyomethula esilweni ukuze isilo liphelelise usiko lokuthela amanzi nokugcoba kwenkosi kule weekend nje esiya kuyo kunenye inkosi ezobe igcotshwa isilo inkosi ke leyo nizoyibona lana ku-TV sizosukuma isilo siyoyigcoba kuyobe khona nohulumeni ngakho ke siyanxusa namhlanje ukuthi uma kukhona umuntu ohamba ebiza imhlangano ethi hey abakhwanazi bayasutha bayadla abakhwanazi nina nilambile ayiphele leyo mhlangano ngoba yikho emthethweni isilo sinelungelo lokuthuma noma ubani imthuma imisebenzi yaseNdlunkulu singamthuma nangumeya isilo sithi awuphuthume ungenzele lo yamsebenzi isilo singamthuma uNcube sithi Ncube gijima ungenzele lo yamsebenzi akusho ukuthi lowo muntu lowo useyinkosi manje ke ngiyafisa ukuthi sigweme kukhona abantu ekseni abafike kimi general bathi bathunywe inkosi uNcube ngathi ayikho into ukuthi kuthiwa inkosi uNcube akekho umuntu onjalo iyodwa inkosi lapha kulo masipala inkosi uMkhwanazi
Mawusuku uthunywe isilo sekenzela ukuthi nawe isilo masekuthuma kusasa uyalinda mase sikuphakamisile ulinde ukuthi imiphi imisebenzi engizojutshwa yona njengoba isilo siphakamise uNcube bekumela linde ahlale phansi alinde ukuthi ngithunywa nobani niyokwenzani ngibuyisela umbiko awukwazi ukuthi ungakanikwa imisebenzi bese uhamba ubize ithangami zabeyindaba ukhuluma eindabeni uhamba ukhulekelwa uhamba ubiza imhlangano wenza ithembiso engeke ifezeke ngoba uyalinda mawusaphakanyisiwe ulinde uzothe awuhamba uxhomondela ugagamela manje ke ngiyafisa ukuthi njengoba kuza amaholidi bakhwanazi singadideki akekho umuntu ongaphuca ilungelo inkosi yenu ukuthi nibuse ingakho isilo sathi ayisheshizi inkosi yakwaMkhwanazi ukuphelelisa usiko ngoba isandla sokuphonsa kwesilo inkosi yenu ngakho ke ngiyafisa ukuthi kuphele ukudideka namhlanje bakhwanazi ngoba nakulezi igodi engiyibizile zalawulwa inkosi yakwaMkhwanazi akekho omunye umuntu ongabeka induna ngaphandle kwenkosi nalaba bakwa land claims bachazile ukuthi claim yafakwa ubani ngo1998 nanokuthi umthetho wakhona uhamba kanjani ngakho ke ngiyacela ngoba thina asikho lapha einkundleni zokuxhumana laba abasheshe baye einkundleni zokuxhumana beyokhuluma okungekho ko Facebook asibanqande laba bathuma ama voice note bekhuluma ukungahloniphi esihlalweni asibakhuze ngoba njoba silapha nje sizogcizelela lokho ukuthi nangelilodwa ilanga ngeke isilo senze okungekho okuphambene nomthetho nangelilodwa ilanga ngakho sizogcizelela lokho ozokhuluma okuhlukile akube umuntu ayekhona emhlanganweni wangomhla ka31 October ngoba ngangikhona isilo sikhuluma loludaba ozohamba eyibiza ngenkosi akabhasobhe ngoba icala lelo ukuyibiza ngenkosi ungesiyo kwenye district eMajuba kukhona owaboshwa wayihamba eyibiza ngenkosi engesiyo ngoba uhulumeni ogunyaza ukuthi ubani okubela beyinkosi angithi uyabona nje lo jaha amaphoyisa akekho kulomqondo enguwo ukuthi amaphaphu phansi izulu siyisizwe esodwa ngaphansi kwenkosi uMkhwanazi inkosi yethu yona ebhekele izwe ibhekele ingonyama thina abakhwanazi singabasegcekeni endlunkulu ngeke nangelilodwa ilanga sikhomba isihlalo ngomunwe bakhwanazi singakhonjwa abanye hayi abakhwanazi ngakho ke ngizogqugquzela ubunye sizwe senkosi ngizogqugquzela ukuhlalisana okuhle ngizogqugquzela ukwamukelana ngizogqugquzela inhlonipho esaziwa ngayo thina lapha kwaMkhwanazi ukuthi lo msindo obukhona umsindo ongamele ngabe ube khona ngoba kuvele kwavuka umuntu wayibiza ngenkosi engathunywanga lokho
ngakho ke thina esilandela umthetho esibuswa umthetho sizonxusa bakhwanazi ukuthi hayi ayikho inkinga ekhona isilo ngesenu sizovikelwa yini ngoba nina ningabasendlunkulu abantu abasuke bethunywe isilo abafunda ukulinda bacijwe kahle bangayi emphakathini benze into abangathunywanga yona bangayi emphakathini bayibize ngento abangesiyo ngoba lokho kuphambana nenqubo omgomo yakithi kwaZulu kuphambana nomthetho waseningizimu eAfrika besizosho lokho general siwumnyango kwaHulumeni singuhulumeni wakwaZulu Natal ukuthi ngaso sonke isikhathi siholwa undunankulu umhlonishwa umphemba siyohlezi sizisebenzi zabantu ngaso sonke isikhathi ngoba thina safundiswa umntwana wakwaphinda angene ukuthi ubukhosi buyini ngaso sonke isikhathi ngeke saphambuka kuleyo mgomo umntwana asifundise yona ngaso sonke isikhathi siyohlonipha sizivikele isilo ingonyama yesizwe samaZulu ngoba iluphawu lobumbano lwethu sonke njengesizwe iluphawu lwenqubekela phambili yethu iluphawu lokuthi thina njengesizwe samaZulu siyayiqhenya ngomlando wethu ojulile yingakho inkosazana yesilo sakwaNobamba umntwana uNtikili wathunywa lapha kwaMkhwanazi ukuzodla ubukhosi bakwaMkhwanazi obasendlunkulu lobo bukhosi badliwa budliwa inkosazana yenkosi ngakho ke abanye abangahameza akusiba abakhwanazi abangabanga umsindo bawubhekise endlunkulu ngoba nina niyindlunkulu nina nilusutho olukhulu ngakho ke ngalawo mazwi Nkosi yesizwe Ndonga sifisela inkosi unwelo olude sinibongele bakhwanazi ukuthi nibe nenkosi enomoya ophansi noma kuvuka ivunguvungu inkosi vele imoyizele ngoba uphawu lobuholi lona sibonge Nkosi uShinga ukuthi uma isilo sizwa abantu baso bekhala bese silo sinithuma ukuthi nilalele ngoba uphawu lobuholi lolo okusho ukuthi isilo sethu inkosi enenhliziyo yabantu elalelayo ngakho ke bakhwanazi akonakele lutho asiqhubeke nempilo yethu sihloniphe inkosi sihloniphe induna ezibekiwe sibambisane nazo ngokwezigodi zawo bese ukuze makukhona omunye ozokhuluma okuhlukile kulokhu sazi ukuthi lowo akahlosile okuhle akahlosile okuhle uba kuzoba khona umuntu ozothi ukhulumela abakhwanazi akhulume into ezokhombisa ukungahloniphi isihlalo akathunyiwe yini lo muntu ngakho ke ngalawo mazwi sifisa ukudlulisa ukubonga okukhulu umphakathi wakithi niqhubeke nihloniphane nazi ukuthi thina njengezisebenzi zenu siyohlezi ngaso sonke isikhathi siphambi kwenu usithokozise emhlonishwa umeya ukuthi njoba sizwa ukuthi umkhanya kude kuneyinhlelo zamanzi ezofika emphakathini ilokho esithanda ukuzwa intuthuko hayi umuntu ozovuka ekseni abeke induna zakhe singazazi ngoba inkosi kunolibo
balayo njengohulumeni ukuthi lenkosi izalwa ubani, baba mkhulu kwakuubani, wabusa ngasiphi isikhathi, ukhokho kwaba ubani. Awukwazi ukuvuka ekuseni nje usuyinkosi noyihlo engakazi abe inkosi. Akwenzeki kanjalo. Ngakho kasikadideki bakhwanazi. Wonke kuhamba kahle. Akekho umuntu ozoya ku N2 ayovimba. Akekho umuntu ozovula umgangela ethi igoli liyadilika. Akho goli elizodilika. Sizobusa nje kahle njoba kuze uDisemba kube amaholidi, siphephe, sivikele. Akekho umuntu ozosusa udweshu emphakathini. Ngiyocela ke ukuthi ngoba sonke singabe sihlalo sihlonipha isilo samabandla ukuthi abesilisa baphakame, sikwazi ukukhombisa leyo nhlonipho efanele kongangezwe lakhe noma engekho phakathi kwethu, siyazi ukuthi singabakhe. Wena wendlovu, wena wendlovu, bayede. Ay. Ay. Awungivumeleni bakithi ke ngidedele uNdunankulu. Hayi. Ngqongqoshe usuyihlahlele wayetha wasuyaba. Angasi ke ukuthi ke oyokweqaleliswe lakho shenga ukuthi uyobe startup leso sibindi. Ngiyafisa ukuthi ngingakadedela uNdunankulu si acknowledge ubukhona phakathi kwethu kwenkosi yabakhwanazi uQueen Sheba III kwela sempumalanga uphakathi kwethu. Siyathobeka kakhulu enkosini yabakhwanazi le kwela sempumalanga khona phakathi kwethu. Ngiyafisa nanokudlulisa acknowledge kunamalunga eprovincial board akhona phakathi kwethu. Ngibonile umphazima ukhona, baba uNkosi olana eMkhanyakude ophinde ahlale eprovinsini njengelunga le provincial board. Sesizoya emaphethelweni sikhuluma sokugcina sobe sesenza vote of thanks ngaphambi kwaso Ndunankulu yenkosi isihlatshiwe yethiwa yabiwa. Ngiyakunikeza leli thuba imzuzu nje emibili ngoba sekucacile manje okwezinqe Ndunankulu. Apha amabutho kanti nansi insizwa igiya ngezandla bakhwanazi. Yagiya ngezandla bakhwanazi insizwa. Wenze njani? Ubani ozosho lensizwa kanti uphi? Bani yazi? Khuzela wena. Athi uyinto first.
baba Tata nojango namatanga kafuza nojango namatafu kapasa faka mabhuluka zaseGqabuza iChampions utisaka bukajango utisaka mina matsheni akamsona ayisongena theke matuba bayicacithekile kukhambile ogangele wona nawe ngejuba nogangele kukasathi impilo ogangele wona ngejuba nogangele tata nojango namatafu kafuza nojango namatafu kapasa faka mabhuluka zaseGqabuza iChampions utisaka bukajango utisaka mina matsheni akamsona kukhambile ogangele wona nawe ngejuba nogangele wanile kodwa ngamafana khona eAlton Chaka lojango namatala kabuza lojango namatala uthi saka kodwa ngumtisa ngempela amatshini akamsana ayisakhena theka amatshini bayicacithikile bayikhamphutha kalobi umkhulu kodwa wahlule kukaza kwamthetho Coca-Cola sesujutile umkhulu kodwa wahlule kukaza kwamthetho Coca-Cola sesujutile kuqembile ogangele wona nawe ngejuba nogangele Yija WhatsApp yija uqephila gangele wona nawe ngejuba nogangele umkhulu kodwa ngokuhlule kuqaza kwamthetho uCoca-Cola sesujutile umkhulu wahlule kuqaza kwamthetho hayi phusu uphume wethu wona ngejuba nogangele Ndunankulu wonke lamabandla novalo wonke lamabandla novalo wonke lamabandla novalo nabakwamthethwa abanovalo nabakwamthethwa banovalo wonke lamabandla novalo wonke lamabandla novalo nabakwamthethwa banovalo uyayivumela mphathi uhlelo ngizoba mfisha nje iminute elilodwa ngingawabonga amakhehla kithi ngabe ngenze likhulu iphutha shenge umphathi uhlela uthi wenzela ngivele ku TV ngajabula ke mangizovela ngiseduze kukameya wasemtuba ubaba umthetho ngabe ngenze likhulu iphutha makhosi aseNdlunkulu kumkhuzi wamaphoyisa umkhalazo omkhulu neyimeya hayi shenge ngikubeka eceleni okwesikhundla sasemsebenzini akuyakhomba ukuthi khona iphungo walihaqa ngeke ngisho kodwa uthe la kuphi kodwa kuyakhomba ukuthi khona la wahlala khona wabhema ya khona umbhemiso kuwe ngeke kodwa ngisho kodwa umphakathi uyawazi ya akuyikho lokho kahulumeni la umbhemiso uzwa ekhuluma ukuthi ayi yangena kuleli dipha sifisa ukubonga ke okudlula lokho umphakathi hayi akukho mina ngicela ukubonga nje obaba abazala lensizwa kithi ephethele lizwe usomkhele wayelwa khona shenge la elwa noyibhebhu kwakukho kukhona la idukudu wayehleli kunansi intaba ezaphwana bayazi abanumzana bala eqashiswe khona kodwa kulezi insuku umuntu wakamkhwanazi akekho bedla into enzile shenge cabanga ukuthi umntwana kwaphinda angene la khona uyanyakaza
namuhla abakhwanazi bazolala ukuthonga abalala abakhwanazi incingo ingena ngo3 ngo2 ngo4 ngo1 umuntu akubuze kade nixoxa naye ethe kodwa kunjani uzwani nisazwani ngoba mkhwanazi kusekusuku manje namuhla bazolala ngiyabonga kusiyadla mshini uzakhathuzele ngami umuzi wengwazi imbuzilwe nenkomo ngingaze ngiyibone imbuzilwe nenkomo indlondle nezibaza umkhonto ogwaza amambuka kwabakwabo kubaba unomabhezu unduzi yamshazi yamphezulu amashinga afana osongo la uqhamuka uvinjele ngobheke esibeni sawuzodlula nawe bathi ayize namapiki impa yize namafosholo umqamelise kabi umuntu odongeni mkhona zomkhulu kubaba umalukazi walenkomazi esindwa zinselo zayo njengamashoba zijikile uxaxa kodlalolo nakumbhidlika kuyabhidlika usidwaba siyasonga siyabhidlika endlini yakwabenzungweni bathi gintsho ntamindi ingakafukulo veka bolovo noma sebengqonqoza kubaba ulakela kolakela umpi kayiphanga kayigijinyelo kayincindo kayinjengomkhonto khova lonodlingwa bayi nakumabhushu mabuya ngezinqe ekhaya konini ehlunzweni bathi maphuthumane uyayithanda impi kubaba umkhandakhandwa lensimbi umgxobela ziyawela unyanga bathe ayifile kanti ayifanga iduke emafini bathi umbambo zangiminya ubakazi iminyanga ngoba ngenkulu insizwa bathi umkhonto ogwazi ingulubeko ocilane kubaba ubhiva sikotela umlando ethinini uyabaleka uyabashiya abakwenu bantu baluva phansi kwentaba ushaya abantu abanikwa unqulu zendala imfene ungonye ezinde engangamthambalala nakozala mina unogwatsho ikhundla esinye sokulala esinye sokwethamela inkomo ihlinzwe kabi yahlinzelwe yibini komagenge unompohla dangwana zabafokazana bayosala beyibiye ndaba yenziwe ungangathi othatha inkomo zakwanongomo ihlanganisa nayo zakwampukunyoni kubaba usogaxile umlenze ugaxelana kumkhwekazi undebe zengane ziyanyakaza umanqeni ihlani ngale kwentaba bathi inhlaka isenquza kumthakathi ngabushaya inyanga mfana kusasa ngabe uzoncintaphi siyakhuleka abakhwanazi libuyile bese lihamba Ntonankulu hayi siyathokoza Ntonankulu sesifike ke emaphethelweni ohlelo lethu ngizodedela ke okuyena ayihlale phansi bamba umthetho hlala phansi sengizodedela ke imayor yenkosi uMtubatuba municipality ukansela uNyambosa uyena ke ozobe sesenzela amazwi okubonga emveni kwakhe sizobe sesicula ke umobe wesizwe ngiyacela basilungiselele la ke kumobe wesizwe sonke sizobe sime ngenyawo abafowethu abasithwalele iqoko bazethule uma sekucula umobe wesizwe labo ke abafaka imfaniswano kahulumeni bazokwenza njalo bayazi ke bona emveni kwalokho ke sobe sesiba nememezelo bese sifika emaphethelweni ohlelo lwethu Nyambosa angithobeke kakhulu mphathi ohlelo sikhuleke emakhosini asendlunkulu uhlalo wamakhosi ubaba ushinga uBlose ophakathi kwethu inkosi yakithi kwaMpukunyoni khona zomkhulu Ndonga amakhosi akhona onke inkosi yaseDlangezwa khona zomkhulu phakathi kwethu inkosi yaseSwatini ekhona phakathi kwethu siyathobeka inkosi yaseMpumalanga ekhona phakathi kwethu siyathobeka abantwana basendlunkulu umntwana wasenqangiphilile okhona phakathi kwethu abantwana basendlunkulu abakhwanaza abakhulu abakhona siyafisa ukuthobeka kakhulu nondlunkulu abakhona siyababingelela bonke shenge emisi wethu siyathobeka kakhulu thina ke ndunankulu wesizwe asikwethuki
lokhu wena okwethukayo namuhla ngoba siyazi thina uma ngabe ke sewuthathile umbhobho sithi emva wakho uyahuka uyahaka wemankalanyana ngoba akusali lutho kukujantshi mangabe sedlulile udlula nakho konke shenge siyathobeka kakhulu emisi wethu esimthembile emisi wethu ongadayisi ngeqiniso iqiniso kuwe alinali inani elingadayisa lona siyakwazi ke shenge kokuningi ohleli usichushisa kukho ndongo omkhulu general wethu wase province yethu kwana zomkhulu umsebenzi omkhulu osuwenzile wokushaya leli ikhwelo ama province awu9 ala eSouth Africa kodwa ungathi nje iyodwa province iKwaZulu Natal kuphela uma kukhulunywa ngamaphoyisa konke lokho kungawe ndongo siyathobeka kakhulu shem siyafisa ukubingelela ubaba uKhumalo umeya wethu wedistrict waseMkhanyakude siyathobeka kakhulu baba uMbulazi amakhansela onke ethu akhona mamsomlomo siyabingelela Dlaba okhona phakathi kwethu amabutho esizwe senkosi akwampukunyoni agcwelela amabutho angabasuka kwezinye izizwe akhona umphakathi wonke wasenkosi umntubatuba bezokuphepha abakhona ubrigadier okhona phakathi kwethu osibhekele le district yethu baba uThango siyafisa ukubingelela na wonke amaphoyisa nje akhona abeyindaba abakhona phakathi kwethu siyafisa ukuthi sibingelele bafowethu egameni lenkosi owami umsebenzi mncane kakhulu engizowenza ngabe ngiyaganga mangayibingeleli induna zenkosi zonke ezikhona siyabingelela induna zenkosi hayi nathi impela sesoke silala ubuthongo ngoba khona zomkhulu MEC kunamakhansela akulama ward obese kuthiwa ahamba nohlangothi oluthile awahambi nolunye uhlangothi oluthile siyafisa ke namhlanje ukuthobeka kakhulu ngoba indlela isicacile siyafisa futhi ukuthobeka kakhulu kwalenkosi ngokubuka ube neso elikwazi ukubuka ngaphambili ngoba iqiniso ngempela elimsulwa okufanele silivume sonke sila ngalolu daba igazi beselichithekile futhi belisazochitheka kufanele sikuvume nje ukuthi igazi beselichithekile futhi belisazochitheka lokhu kuhlangana kwenze ukuthi abantu bonke babe nesithombe esicacileyo ukuthi kwenzakalani siyafisa ke kodwa ke inkosi yesizwe sengizohlala phansi ukubhekisa enkosini yesizwe ngimfishane nje ngingazi lutho ngiyingane kunabanumzane MEC general wethu akade behamba nomnumzane uNcube esingafisi ngoba nabo base abenkosi ukudideka kukhona kuwo wonke umuntu okuwumsebenzi wenkosi nezinduna nesizwe sabakhwanazi ukubabuyisa beze ebukhosini akade bevele bekhonza kubo ngaleko ukuthi kuchitheke igazi kubo ilokho esikucelayo MEC ukuthi uma inkosi ingayixolisa inhliziyo nezinduna zabo ngoba bakhona abanumzane baningi akade bedukisiwe sinebhadike eSouth Africa nje ikakhulukazi thina ndle emnyama sazi ukuthi umuntu uma ngabe enemali engakwazi ukujika noma nini abe inkosana okufanele okungafanele kwenzeke lokho bese kuba nabantu ke abazosondela eduze bakwazi ukuthi baseke lokho sifisa nje ukuthobeka kakhulu bese ke mhlambe ngidlula sengihlala phansi MEC enkosi yesizwe baba uShinga ukuthi umlando nje omncane uMEC akangawuvezanga kodwa ke abawazi ukuthi nathi
njengabathethwa hayi angithi sikhuluma ngomlando uthi uMEC inkosi ekhona uyise waba inkosi umkhulu waba inkosi nomkhulu akukho nkosi ezalwayo ezoqhabuka nje namhlanje ilandela umlando sengisho ukuthi nathi ke njengabathethwa sisehappy ngabakhwanazi siyathobeka kakhulu Yambosa. Hey ukukhuluma kunabantu. Cha nathi njengokhaba Ay nami sengingowaka Mkhwanazi. Khaba Mkhwanazi. Qhubeke kubona ukuthi uzawufika phi. Asibonge kakhulu sicela simuphe izandla baba uNyambosa. Sesiyo ngena ke kumobe wesizwe i-national anthem. Ngiyacela ke ukuthi ngaphambi kokuthi sihlabelele ihubo lesizwe ngiphinde ngikhumbuze ukuthi lokhu kuumthandazo wethu njengesizwe saseNingizimu Afrika kakhulukazi isizwe esimpisholo uma ke kuthandazwa kuye kuzothwe akekho ke olokhu ehla enyuka enyakaza akekho okhulumayo siyathobeka nje uhlatshelelwe umthandazo wesizwe uze uqedwe ngicelile ke ukuthi bonke abesilisa abakhona ngaphakathi etendeni abathole iqoko bazethule umbutho wamaphoyisa ke uzobe usuyasalutha usaluthele ihubo lesizwe ngizotetela ke akuyibona abazosilida ku ekuhlatshelelweni kwaleli hubo Siyabonga kakhulu kunalezi imemezelo ke engifisa ukuyidlulisa kafishane uBrigadier uThango uzoza nganeno sizocela ke ukuthi amakhosi mabutho umdidiyeli wamabutho basondele bazolandela itafula
lizolandela uBrigadier uThango kunomhlangano ophuthumayo ekudingeka bawubambe ngokukhulu ukusheshsha ngaphambi kokuthi sihlukane. Nangu uBrigadier uThango la ngakolwami uhlangothi uma sesiphakama sizodedela itafula kuqala amakhosi asendlunkulu nebutho lonke balandele uBrigadier uThango. Ngicela ke sime ngeenyawo sesifike emaphethelweni. Oh okay, sesifike emaphethelweni ohlelo lwethu. Amabutho kuthiwa ke azothi gozololo wona uBrigadier uThango abese ehola itafula lethu kanye namakhosi aqhubeke bayobamba umhlangano. Amakhosi kanye nalabo abaphelezela amakhosi bazohamba nethimba letafula behola uBrigadier uThango. Amabutho wona azothi gozololo aqhubeke ke nokuhaya amahubo esizwe. Umphakathi wonke sizwakalisa ukubonga kakhulu kinina nonke enibekhona eniphumelelile. Sizwile ukuthi kusekhona lapha ebenicosha khona. Siyacela ke ukuthi laba bangalitholanga ithuba lokucosha amaphasela badlule khona, kodwa siyabonga ukuthi nibe umphakathi omuhle, niphathe kahle abantu bakaMpunyoni. Siyabonga kakhulu, uNkulunkulu anibusise.